Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Telling us same kindness, Ganes is same. Bayabuya gets 25 May. I says I won't pumelelo. Ngoba manje kunenye TV show guys ekhona. Kule TV show ekhona ngiyaqala i-TV show ebekelwe imigomo nemibandela emide ngazi ukuthi akufanele ukuthi kwenziwe ama-reviews ngoba mangizwa kuthiwa kufanele ukuthi ukhulume ngale ya TV show kube kuwukuthi unezindlu ezingaphezu kwezabo, unezimoto ezingaphezu kwezabo, angazi yibo. Ngiyaxolisa guys, sengivukele lento ukuthi ngihleki ngizobe ngimxoxele ngaleyo TV show. So masingakayibambi ke yona kusekhona uthando nesithembu season 8 usekhona. Nakho sekufika umpumelelo. Hawu siyahlangana ke indaba ngoba sizothi siqhubeka nokuxoxa ngabazali sibe sixoxa umpumelelo. Umpumelelo uthe imishado isithembu waze wafika kuma-podcast, wabizwa kuma-interviews. Yazi-ke wegazi ngicela ukutshela ukuthi uyabo umuntu uma umlalela ikhona enye into ekwenza udomeke kancane. Kade ngibuka izingane zesithembu, angithi uMpumelelo wayelo bekhuluma ukuthi ngizoshada kube njani, izindlu zami, amakhosikazi, ngizodabuliswa konke babanakho, lento ngizoyenza ibe right, ngizokwenza isizulu esi-right, ngizokwenza into yamadlozi. Ngathi awu le ngane le ithini? Sengifika kwi-interview kunoMpumelelo useyasho ukuthi-ke cha yabona nje ukhuluma ngobuhlakani, kodwa lobuhlakani bakhe buhamba nesithembu, yabo seyachaza ukuthi phela vele isithembu kanjani ebuzwa. Kwaba khona into nje engishaya la ekhanda ethi uMpumelelo akanaso isithembu. Yonke lento ayikhulumayo ayikho. Ngisho yena ngacabanga ukuthi uyayazi, ukhuluma into angayazi. Ila engabona khona ukuthi akwazi. Ake ngilalela TV show njenge-TV show ngingacabanga ukuthi ukhuluma into serious mase sethi isithembu siphi. Yena lo Mpumelelo lo adehleka nobaba wakhe ku season 7 behleka ukuthi isithembu somjolo asikho. Yena futhi usehamba lapha kuma-interviews usetshela abanye abadala kunayo ukuthi kahle wazi kangcono kunabo, kodwa yena azikho iy'nkomo seyikhiphile. Size sithi-ke phela uyahlonipheka nje ngoba unkosikazi usemthathile akekho. Ngabona lapho uthi kanti kuyinganekwane kangaka ngoba ngalalela imibuzo ayebuzwa yona echaza wathi nesizulu, khona isizulu angazi sakuphi, ufinde uzobani labo-ke shuthi bamtshela into eqondile, kodwa ukhulumela egameni lani isithembu. Siphe sakhe asikho. Namanje-ke siya lapha izingane zesithembu season 3 uyezwa uMpumelelo uzobe sevuka amaphupho akhe. La maphupho shuthi ayamhlasela. Uzobe sevuka amaphupho akhe ukuthi amadlozi akhe afuna intombi, so esexabanela lokho ukuthi ufuna intombi into usefuna isithembu, usefuna amakhosikazi awu7. Manje ngathi network yona ayisaconnect mayisekhuluma lezi zinto ngoba akazenzi. Wegazi nayo izothi ngisho akazenzi. Ukhuluma nje into engathi yabo iyiphupho, yabo umuntu mhlawumbe obona izinto yedwa elalelwe ke lowo muntu ukuze kutholakala ukuthi kanti inkinga yakhe yini, uright noma khona ukugula komqalayo. Mpumelelo into ayosenzela yona ngoba kuthiwani uMpumelelo uyathatha, uMpumelelo usezothatha akalungise indlu. Lapho khona ezinye izingane dayiseleka leli phupho elingekho zibuka le TV show ngoba uMpumelelo eyingane ngababoniseleko, ngoba uMpumelelo kwaziwa ukuthi kubo impilo inje. Mase ingane ikubuka from i-view yokuthi kubo akubhalansile kahle ezimalini, ibona ukuthi ngaba right nokuba noMpumelelo. Engane yami baleka, ubaleke. Lo mfana lo amseleko njengoba elapha yakuthanda nesithembu. Lento ayikhulumayo uyilalele kodwa mase usheshe uyayikhansela. Mase kuwukuthi uMpumelelo uyakushela uvela ufune yonke indawo la umayena ekhuluma khona ngoMpumelelo. Yabo konke la umayena ekhuluma khona ngoMpumelelo ulalele lokho-ke. Why? Umayeni uma wakhe. Number 2, umayeni mdala. Uyambona ukuthi okwamanje
inganekwane la ixoxayo. Uma ese-serious uzobona futhi uma ese-serious noma wakhe uzobe semtshela izinto ey'qondile. Uma wakhe uthi nje ngicela ningikhiphe niphume egameni lami nemijolo kaMpumelelo because angazi ukuthi ngizothini. Uma uMpumelelo sehlangana naye sekutshela izinto, funa uThando Nesithembu la okhuluma khona uMayeni noMseleku bekhuluma ngoMpumelelo, ulalela uMayeni. Funa la uMayeni ekhuluma khona noMpumelelo ukuze ungagamangi, ungazuza uqala. Themba uMayeni wena sisi, themba uMayeni wena ngane, themba uMayeni lapho ngizingane lapha eDUT ngoba ngezwe kuthiwa akapheni indawo yakhe. Washo ukuthi iTheku uliphethe etshela uMakhumalo kwenye ividiyo wayexoxa noMakhumalo ukuthi hayi vele eThekwini ngiphethe mina. Nahambani-ke nilalela uMayeni. Why nizolalela uMayeni? Uma wakhe-ke akekho umama ongavele esuke ekhulume ngengane yakhe kabi emphakathini. Akekho futhi umama ongavele ethi ingane yakhe inje ebeyiqambela amanga. Uthi uMayeni akamazi noma ukhompyutha nobaba wakhe noma kwenzakalani. Kodwa nje lento ayenzayo kamanje ayikho. Nawe-ke lento azokutshela yona lapho akubona khona ayikho. Kodwa uzoba nenkinga. Ngobani? Uzobe ekutshela ngokuthi uMseleku unesithembu. Njengoba uMseleku enesithembu yena uhambe ey'nyathelweni zababa wakhe. Usuyisiphithiphithi usuxabana namanye amantombazane sekukubi. Ulalele kuMayeni uma kuzwa kuMpumelelo, ungayilaleli lento ayikhuluma yena ngoba akayazi. From season 5 ukhuluma ngokushada, ngokungahlehlele emuva, konjani nanamhlanje akashadile. Masibala useason 5 sebenza useason 6 season 7 no-8 phela iminyaka ewu4 unephupho nje lokuthi uzoshada isithembu. Kodwa mayene lelo phupho lokushada isithembu masimbuka esehlela ama-girlfriends akhe akakwazi ngisho ukubalalela uvele ecasuke. Ngikutshela. Also-ke umfana wakwenza wa-understand izinto ezi-wrong. Kuba khona into eyenzeka kuye ethi akaku-undermine ngoba ususuke wavuma wena wakwenzisa izinto ezi-wrong. Asuke futhi asheshe abone ukuthi yini ezomsebenzela mayisebenzisa kuwo. Kodwa nje wavuma izinto ezi-wrong uzoku-undermine ngoba uyavuma wena. Ngoba esitheni uyaxolisa. Asheshe abone ukuthi sizoqhubeka nawe. Wena uzodida ukuthi iy'mbali uyayithenga kuze kuthi angifike lapho uzokushaya ngempama. Uzodida iy'mbali. Iy'mbali lezi akufanele ukuthi zikumoshe impilo yakho. Bye bye.